Uzasamba themba lami noma ufake izinkophetana Uzasamba themba lami noma ufake izinkophetana Sanibonani bahlali libingelelo enkuzi malanga yodwa ngoba ngomzana amantombazana umshelo ntombi ezangoma khona kaNxamalala umhlangano wamaqhizi ayisithupha khona nqamezelo entombi kuba sedideka ukuthi awukanti amaqhizi intombi namaqhizi amangaka sekunjalo-ke bafowethu kulonyaka impela ziyakhala akusajiki futhi iy'nsuku sey'phelile ngempela ngodedela i-CD noma ngabe yinini maduzane nje uma uqala nje uJuni bafowethu i-date-ke engakabi nayo ngizocela ukuthi ningeseke ngiyathokoza kakhulu kulo sikhathi uma ngabe nje ninganika i-support nothenga umculo wami nithenge kumina nasey'nkundleni zokuxhumana uzoba khona uzotholakala inkuzi malanga futhi iyatholakala nje kuzo zonke iy'ndawo ongidingayo ngiyabukeka futhi ongidingayo nje uyangithola ku-Instagram uyangithola ku-Facebook naku-YouTube ngine-page laphana ezenkuzi malanga njalo nje akukho kuhle